Hello? Lalela lana mina engilongcingana nawe ngigijimisa ngazathi ngiyangiphakela awungiphakeli nje ngaze ngalidla nalelo papa lakini hayi Sho. Red heart. Anatomical heart. Yebo. What do you mean ukuthi it's over? Okuwethu ungidampe efonini how childish. Kodwa nje bengikuzama kwaseqaleni because ngiyambona nje ulopho lofana nawe uyadinga ukuzama. Ngangidina yazi khafuseke. Hayi Fede, I'm sure niyazibuza wenzakalani. Untanga uthi ulahla wonke umuntu yena. Uba lahla via text icabanga nje. Enhleke yena uzibona esefaka ama ring namasuit. Awucabanga nje ufuna ukusetlela nomuntu oyibani. Iflopi la nobani. Noxolo noma Minenhle. Hayi bafethu, let's find out together yabo. Oh. Sinibona sisipheli bu. Kahle. Kanam. Yeah. Ngahle. Sakwazi man. Yeah, ngithuka koma ngapha nje ukushaya ilanga nje. Sihlalele ngani. Right. Lona umuntu oyinkinga. Inkinga. Abashola wena namhlanje ngani wami kwenza njani? Awu. Mina bengazi ukuthi kwaba nayicala ukuthi ngizobona umngane wakhe. Yazi akusicala ukuthi ngivashele kodwa ngiyazi ukuthi wena nje umuntu oza ngeenkinga uze la ngobunenkinga. Is either ulahliwe noma khona umfunayo. Inkinga lezo. Inkinga. Phela nje. Noma khona kunye. Kanti ikhuleka ke mnganami hayi Poli yabona mina la kimi life yami qondi thethwe irule angikali ngalutho yonke into right ngiphethe ngohli kodwa ke mnganami ngikhohlisa wena enough about me isakhethi vaya kanjani noma ubhizi ubhudlana ngale profit nalesifebe sakho phela hayi yana into ezosikhatha ungalinga ibhizi medium ngesifebe ayenzi le nto leyo and okunye nje uyabona ibusiness ihamba kahle uyayibona nawe at least ifikasmende lodwa namhlanje ngiyancengeka and uyabona ke ezinye izinto ezingisizile nje ukuthi ngiyeke utshwala nje nokubhema nani ngifocus la ngenza imali yilokho nje kuphela into okumele uyenze nawe leyo lento yakho ukugijimisana namantombi mangakho amantombazana siwagijima angazi nentombi ezungu iyeke lento yakho go focus ekuthina wenze something ngiyazi ukuthi uyiphathele lonke unalo kini kodwa iyeke lento leyo iyeke mfana izokubhayizisa ekugcineni iyeke nako naye yazi urengivara vele ngubani ngubani abe kudala ngazofuna advice la phela nje abuthwa la ne mara awurat ngana shisha amafoni sihleli yini no into eceda ukuyikhuluma manje sisikhuluma manje ngiyazi sifebe vele akukho kunye ngasho upini yazi ifona ku reception le ngempela aze phone ibe color from exeni
mina angikwazi nokuthi ukhalelana angikwazi ngoba uzenzile uyazenza mara vele yani bamfundi yakho iqalwe yimvele lento mnganami akekho omunye ongayiqeda ngaphandle kwami vele ekwakho yakho kodwa yazi mnganami ngiplan ngizoyiqeda lento okay ngibamba second round into vele kumele abakade wayenza akade wayenza angaze Miyaka friend waka Joe Miyaka my engagement of the friendship. No. No. Aziphela bepha kule siyangibhora manje. Oloye ngathi uhlezi uphethe incwadi ngathi uthandazela abantu ngathi umfundisi manje. Ngeni lana anyway. Uyavela masu serious kanje. Ngibe library. Buyenza my library. Mfethu bengisebenza assignment history. Khona into bengisiyayibheka lana then manje abo bengayithuba. History manje leyo. Hello Misakolo. Losana badoda. Yeah, anyway wena ubuyavela. Hayi beniyobheka la kini yabo. So ngakuthola. Yocabanga ngiyahamba ngiyobheka kini ngithola ifound out ukuthi awukho. Come on, what the waste. Ulayekile yazi like umthetho wakho awusafuna ukungifonela awufuna ukungitesta. Ulayekile yazi. Oh, speaking of ufonela uyabona. So wena ntwana ngithi yabona so yeah. Lapha ngasiza mukudla. Baya host and bangidinga ntwana yabo. So ntwana manje ntwana yabo. So ntwana bengicela ukuthi ungiphelezele nyaka. Ntwana ngikhathele mina ntwana. Ntwana nibuke ngicela mina okay fine buke ngicela. Ngicela. Okay. Wena ayikha. Ngikhathele. Shema wena. Riyabalata ntwana. Riyabakena. Siyabangena sambe ntwana. Kulera so just pelo como se da shaí. Vai. Tela va mi vai. Sabe tu la nendo sabe. Ai. Right phela. Manje yapmanga phela. Bo-right yazi lapha phakathi. Maphela ngithanda Bo-right impela lapha ukuthi maye bethini nomngane wakho. Ini hayi. Hayi, ngathi Babe red heart, anatomical heart, or babe red heart, anatomic. Oh baby Sana Sam. Uright nje. Ngiright wena. Sengaqhuleka phela sengimangela usabamba ifoni yini mama ufuna ungiphathisa ngenhliziyo sengihlala nokuyibamba ngisho noma sengidla manje sengikubona nasesibonini ngithi uyena ngumuntu wami la Hayi baby unehaba wena. ngisola ngathi wangidisa Hayibo ngithatha kodwa umuthi. Yabona kulo wakho ngisola ngathi ngikunye neplastic impela phela lunje mina ngiyaqabuka angilazi. Hayi ngeke baby ayingeke ngihaba wena hayi. Azi nje indlela nje esithandana ngayo. Mina bese ngicabanga nje nokuthi nje hayi sivele sishade once wena ubona kanjani. Hayi ngeke baby yo. Baby ngiserious come on. Hawu. Phela mina nawe siyathandana into ingazwe umuntu singashade. Ngisemncane for umshado. Semncane. No baby but it's not like uzobukotiza stuff like uzobuhleli nami yabo nje ngikuphatha kahle nika nje soft life lo igcina lapha kuboma TV. Hayi ngeke baby mina ngikho for umshado yo. Ayikandi ushaye phansi ngoba phela mina nama ngizimisele phela ukuthatha no for in answer and futhi yazi ngicabanga nje ukuthi ngifike ngifike noma lapho kini sivele sifike nenkomo ngokulobole wathi utazini inkomo si-cheap for it. I mean we-back ngicabanga sizothola ngenkomo ngizobe sengithatha otherwise wena enhleke ngideserva nje amabhafalo bangafika nje nobhafalo lapho kimi impela nje ngithathe nje wathi ungeke nje baby ngeke baby umama nje azokukhipha ngamanzi ashisayo ngeke. Akuzwana nokungiphoxa kodwa ke beka baby ngiyacabanga ukuthi ngifuna ukudlula la ejimini and ngicabanga ukuthi ngidlule lapho kuwe and uyazi ukuthi angithanda ukudlula nge-empty handed. Ngiphathelene umuntu wami.
I-chocolate mos uyazi ukuthi ngiyithanda. Yamindi ne. Ushandodini. Khuleka ke baby ngizokubona like now. Okay. Thanda. Nami ngiyakuthanda mashiya mali. Yo, check. Siyakhala. Hayi. Ebo. Ngiyabuza. Ngiyeza manje kanje ngiyantshela ngala bafana. Mzala. Ngishapha. Ngibhizi nakabala ngani ngoba isidalishe hawu. Mzala kawukuba. Okay. Hawu khofetsa uqeda mawatsa ngayo. Wabo. Hauna buka mngele. Hauna buka. Wenzala che. Hauna buka wabona lwena musimona. Ay, chekisana chebantu musimona hawasiya something or ay. Hauna next me. Ho bana hle. Yo. Yaka, ngane wami, friend wami, my everything. It's called Samnes Peto. Has Maran now, you can be Adam and Eve. No. Eve, ne? Eve. Yeah, man. Ay, tana yaka man. Ay, friend doana man. Hatana begum nandi zorondo. No, doana. Tana wena uhlezi uphala ntwana every day. Abona mhlanje valisa incwadi ngeke ntwana. Wena uhlezi ubhizi ntwana, why uhlezi ubhizi? Like ngizokunaka manje. No, ngeke ntwana. Njalo mangifika la uhlezi ubhala ntwana, uhlezi ubhizi ntwana, ngeke ntwana. Ophumuza kancane incwadi ntwana. I'm busy because vele uyabona busy. This is very important. Yo, 30 seconds. Okay, fine. Into ntwana. Unokunjani? Imaths ntwana. Yabona ubusy nami lana yena buka ntwana. 5 seconds. Okay, fine. Imaths ntwana iyafuneka kusasa ntwana Friday and Thursday namhlanje ngizophesha kanjani? I know ntwana ngiyazi ntwana ngiyazi. Ngiyakucela ntwana please. Ntwana ngawukupa man. Okay, buka ke after school big form. Big form like. Yeah. Big form right? Shoshozo ni. Ntwana zokuthengela ntwana futhi blue. Then bubble gum chapisi. Ntwana ngicela ntwana. Sibona ke. Amahana uyahlupha. Asibuzi Uyahlupha. Uzongishayela ntwana. Kana bona jorata man. Chavi usalana. Sihlala la. Kodwa naku uzoyibhala. Ukhuleka ngizoyibhala lento encane manje sihlala la wena. Hawu. Ngayani. Wangibhayizise mina. Ngibhayizisa ngani? Like yibona khona lo mntwana bese bakubone naye. And nami ngakhona like speaking. Bani lo mntwana lo? Banele lo mfana. Yeah, yena vele like. Yes, nami ngambona ubanele so. Kakwenzakala ngalelanga. Hayi bukuzana ngani? Bukuzokalana. Manam. Hayibo. Yebo. Hayi wena. Hayibo. Hey. No. Come on. Maqo ukuthi mina ngigay. No ngiyabuza. No. Lalela mina ngizokusupport. Ayibo usupport ukuthi kunani? Hawu ngiyazi la ngizokuchacha mina ngichacha. Uchacha umchacha ntwana angithi gay vele. No. Ngumngane wakho. Hawu. Hayibo ukuthi mina ngigay. Hayibo. Mthende bafana. Awungiboleke ikhephu boy ngisafuna ukujala egroundini. Ngibona ngathi lelanga seliyavela manje lapha. Ngizodlula la ngokuwe manje. Khoya la. Hi. Oh. Uzi. Right. Ngirai. Sikancane kodwa. Kancane. Ubuyaphi? Ngiyaphi? Hawu. Ngizoyikhaya ngiyakutshela egroundini yakho ngizoyibonela wena. Mara please call nyana message nyana. Sengokubonile nje naku singakubona sikhona isidingo sama place call noma phone call. Awu. And then okay.
bokungamele kodwa yaZulu ukuthi ngabe ubone kanje. Ngoba Because bokumele kube surprise angithi uyazi ngawathanda ama surprise. Kodwa ngoba soyibonile ke kusenani surprise. okay. Ay ngoba kule impilo sami. Akusa ngik-understand mara it's okay. Romantic nje ngihlezi ngikwenzela izinto ufuna. Surprise yakho. It's not make sure. It's not make sure kanjani because uthini manje it's not make sure because chocolate mint. Serious man njengamanje. Yazi wena every time mangizama ngikwenzela izinto awufuni ukubonga awufuni ukuba grateful mina. Mara wazi kahle ukuthi mina ngiyithanda mara sengizobonga ke fine. Fine. Yazi Minenhle mina uzoyenza nje ukuthi all right okay. Usuyahamba. Okay ngakubona later ke. Baby. Sana. Right kodwa mama. Right sana. Ngoba phela sengibone wena sengivele ngaba right ke. Ngokuphethe depressive. Mama nje. Azibe ngikhumbule kanjani sithando sami. Nawe ngathi uhambela kancane lapha emgaqweni yini ubanjezelwa yini? Awu baby ithi bengishesha kangaka. Hayi ke but bengikhumbulile nami noma nje ngedinelo. Mthende. Sengenzeni ke manje? Anniversary today. Anniversary. We baby ezangazi ngikhohle kanjani because angijwayelanga ngikhohle anniversary. Ayikodwa ke kuleka baby. Angijazi ukuthi angaze ngaphoxa futhi angithandi nje ukuphoxa. Don't worry. I'll make it up to you Sithando sami now uyazi ngithi. Yawazi ke uhlele unama plan. And phezulu lokho ngithembisa i-chocolate. Chocolate no? Oh. Yes. Yenza ke indaba ichocolate. Umjolo will be the end of us market. Please like, comment and subscribe. We'll be back with episode 2.